Sure babukeli sengiphinde ngabuya naye ubaba lo uBerry White lo engangimthulile ngalela langa wasirobhaka washiya umuntu ungaphelele lo azowushaya namhlanje lo wale ngoma lezi angazi uzoqhubeka nangu baba sengimtholile ubaba engimhlonipha kanti wena mfowethu ubuthi kanti aculwe yiphi ingoma let's angiyazi kahle kodwa mina wena baba unganginikeza umuntu njengamanje. Okay. Ufuna ngikhulume mina. Yebo. Ukuthi kwenzakalani la. Yebo. Uyabona la ku music mina sekunesikhathi eside mina Siqala abantu yabo. Yeah. Yabo. Benganginikeza kwi-industry ukuthi ngene, you know. Yeah. So vele mina music is my life. Siqala nge-interview namhlanje into engayishongo. Yeah. Yeah, Music is your life. Yabona nje mangakutshela nje bonke abantu bangazi bathi angekho mina fana. Yeah. Music baba before ngiyaxolisa ukungena usaqala umlene. Umusic awuvele kwi-group ukuyiqembu thizeni ushaya vele. Kodwa manje kwakudala lapha passion. Yebo baba. Nani neqembu. Kwakuneqembu leliyana kodwa manje lela qembu lakudala leli ladlala ilokhuzana nje. Lead guitar, ama-drums no bass guitar, yabo. Kodwa uyabona ngalesa sikhathi kwangekho uyabona nje ukuthi kungekho ngisho amapiano kungekho lo. Kodwa sasudlala umusic sithi phulumala Yeah. Yabo. Kodwa ngikutshele nje mfowethu umusic wangwahlangene njengalaba balaba lokhuzana lokhuzana ama-Soul Brothers ayethana mama kasibonga mayubeng Masupus, something like that. Nabula wawiswa yini ku-music ba? My man, ku-music phela mina angithi kule khuzana kwaba inkinga laphana kwi-Share Road to Fame. Yeah. Manje kusho ukuthi ngasuke ngapho la e-Grand Prix. Angithi kukhona lokhuzana Brenda bonke lapha kwi-Share Road to Fame. Yeah baba. Hey manje kwenzeka inkinga lapha. Yabo. Ngaphuza kakhulu ngawo stage. Yabo. Ngaphahlazeka phansi so now. Yabo. Ngangakwazi ukuphinda ngiperform. Ngoba ngiyakuzwa bakuthi hayi ubaba onali ikhono futhi lento wawuyishaya nakudala ngiyayizwa ngangikuzwa ngiyengikuzwa uma uthi uyitshontsha ungishayela yona ngokuyitshontsha uthi hayi cha angathi khona iqembu awukulo. Hayi. Leli qembu leli engangilona kwakuyileli qembu leli lalabafana labo baba ama-twins. Yeah. Baba bakamvelasi. Yeah. Ewilo Fountain. Yeah, wasawona ba. So now wena mfowethu uyabona nje mfowethu uyabona sasidlala nalabo abantu. Sabuya sawudlala nalabo. Manje abantu mfowethu abangekho uzubona ukuthi uyabona umusic kwenze njani. Yeah. Abantu abangekho qualified umuntu medlala isiginqa yabo kanti manje umusic uthi kangalephi yabo mawuthi 1 2 dlala basket damala
Dum, I dum. never found a girl like you. Jabamba. Manje mina ngidlala lo music onjani. Yabo. Yeah. Yabo. Kaya-ke Manje laba sesiyayixoxa-ke bantu manje, laba sesibuyela. engidlala nabo, eyi ubone ukuthi manje ayi ngeke. Yabo. Yabo. Ungathi manje siyakawathana na. Yeah. Kodwa wena phela angithi vele siyadlala vele sonke music. Yeah, yeah. Kodwa manje mina mfowethu mina ngajabulela nje ukuthi ngidlalela ngedwa ngithi mina hanefafana. Phela sibuyele-ke kulo mucu la kade ngithi ngiphe wona mase siyayivala baba ngenhlonipho. Mopho. Lo kade ngiwucelile, kade ukhumbula ngale mfana lo ofikile wemoto. Yeah. Yaza ngisakhumbula umopho lo mkhulu. I got myself very well. You should think, you should tell me. I mean, ngiyazi kahle. Can I just yeah. Tambo kanka. Kong keng kambala pap. Kong keng kambala pap. Kong kang pamala polo mo keng. Hey babe. What is wrong with you? Yeah. I never found another girl like you. You belong to me. Yeah, baby. Oh. I'm little girl. You are my special girl. Yeah. You pick me up and you pick me down. Oh, baby, please. You're telling me that. And telling me that. Ay, ang Show gitana me your love and never go back. Really?